Jerusalem, the city, in the name of the Lord, to be there, to be there, to be there, to be there, to be Kristu inkosi. Ngicela ukuthoba kakhulu, ngibingelele ubaba umpostoli, umama umpostoli, abafundisi bonke abakhona la egameni lenkosi yethu Jesu, omama nobaba intombeni insizwa egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Igama lami nguMamsani ngwakaMaseko, ngisuka eThongati eBrentshini yaseNtabeni yendlu kuyabonelelwa church ngaphansi kobuholi bukababa nomama wami umpostoli uNsibande umamiyeni. Sengenzela ukuthi ke ngoba kusendaweni uwazi kahle ukuthi uma ngithi umama wami ngikhuluma ngomama mamiyeni wakaNsibande egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile, wasihlenga, wasilondoloza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba ngaphansi kwalobo buholi obungiholela ekhaya ezulwini, amaqiniso esiwatholayo avela kuNkulunkulu. Ngibonga ukuthi uma besithululela besifundisa ngalamaqiniso abawaqephuli, akukho la bewachezukisa khona, kodwa asuka kuNkulunkulu eze kuthina enjengoba enjalo. Yingakho ke ngihlabelela lo mhlabeleli othi I want to be there. Sekusele kimi ngoba amaqiniso bayasinika. NgoLwesine sikhulume sizwe ngemisebenzi emihle kufanele siyenze ngomama wethu umpostoli. Enhlizweni yami kwavuka uRomans 2:6 ma ethi uNkulunkulu yonke imisebenzi uNkulunkulu uyakuyisa, umuntu uyakuvuzwa ngokwemisebenzi yakhe. Athi uverse 7 bonke ke labo ababekezelela ukuthi bangene ekhaya ezulwini bathole inkazimulo nodumo, uNkulunkulu uyobanika ukuphila okuphakade. Ilapho nje imessage ukuthi ngifisa ukungena ekhaya ezulwini, ngihamba ngiqhamula amazwe ngila ngizolalela ukuphila neqiniso likaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.